uyabusa. Haleluya. So-ke bazalwane, ivesi uNkulunkulu ebesiphe lona incwadi kaJoel chapter 2 verse 25. Alibonga igama lenkosi. Incwadi kaJoel chapter 2 verse 25. Ofundeka kanjena, iyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa isikhonyane nezinkumbi nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Niyakudla nokudla, nisuthe, nilidumise igama likaJehova uNkulunkulu wenu, oniphathe ngokumangalisayo. Abantu bami abayikujapha kuze kube phakade. Niyakwazi ukuthi ngiphakathi kuka-Israyeli nokuthi nginguJehova uNkulunkulu wenu. Akekho munye abantu bami abayikujapha kuze kube phakade. Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Bayede Nkosi yamakhosi, bayede Mbusi wababusi, bayede wena okhuluma izwi lakho lidume phezu kwamanzi amaningi. Bayede wena ogibela amafu, uwenza abe yinqola. Ingelosi uzenze zibe imimoya, iy'khonzi zakho zibe ngamalanga bomlilo. Sikunika udumo somandla uNkulunkulu wethu, Baba, egameni likaJesu. Nalizwi lakho Baba, nalizwi lakho Moyingcwele, nalizwi lakho somandla egameni likaJesu. Sabele lona Nkosi yamakhosi. Haleluya. Bazalwane, ngalo 10 minutes enginikezwe wona, ngifisa ukukhuluma ngezithembiso zikaNkulunkulu ngawe. Uma bazalwane sifunda izwi kaNkulunkulu incwadi kaJeremiya, Jeremiya 1, useyihlule ngakwazi ngase ngiyakubeka. Alibonga igama lenkosi. Njengoba silapha bazalwane, saziwa kude. Akabongoza. Amen. So-ke bazalwane, uNkulunkulu uthi ngiyayazi imicabango engicabanga ngawe. Ngiyayazi imicabango, nginayo imicabango ngawe. Imicabango ngawe eyokuthi ngiphumelelise, ngikunikeze ikusasa, ngikunikeze nethemba. Alibonga igama lenkosi. So-ke bazalwane, mayekhuluma uNkulunkulu la ngomprofeti uJoel, uthi ngiyobuyisa kimina iminyaka edliwe isikhonyane. Bazalwane, into eyenza ukuthi imikhuleko yethu ingaphendulwa, number 1, sinamagugu. Umzalwane, kanti le umkhuleko lethu sithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abanamacala kithi. Inkinga yethu bazalwane, asifuni ukumukela lo mkhuleko. uNkulunkulu akawuzwa umkhuleko onamagqubu. Ingakho nithi zikaNkulunkulu ngisho ena uletha umnikelo phambi kwaNkulunkulu, ubuyisa uletha umnikelo. Umnikelo wakho makukhona oxabene naye, ubeke umnikelo ebese uyagijima uyobuyisana nomuntu oxabene naye. Alibonga igama lenkosi. Number 1, ma uNkulunkulu ezokuzwa fanele uxolele izitha zakho. Akakho bazalwane umuntu ongenazo izitha. Ingakho uDavide ethi udlala itafula lami phambi kwezitha zami. Wonke umuntu ophilayo unesitha sakhe. Noma abantu ngabaseva kanjani, sengayibona lento. Ngisho abantu ngabaseva kanjani, kuba khona othile nje othi yazi mangimbuka nje ngizokuthi ebese kufanele lo muntu loyo fanele ngabazalwane ukuthi ube lenhliziyo exolela. Before bazalwane, kunabantu abasakuthukuthela abantu ukuthi wabulala ingane yami, wathatha umyeni wami, ingane zami zinjenje ngezwe kuthiwa uyena owenza singaphumeleli. Njengoba kunjela ikhaya uyena owabulala ubaba wala ikhaya. Njengoba
ngoba kunje wangishiya nengane ingane wangayondla niyeka ahambe vele wawungathembelanga kuyena babusisiwe othemba labo lunguJehova mxolele manje uma bazalwane singenayo inhliziyo eqolelayo ayikho imiphumela esoyibona sothi uNkulunkulu akekho sithi uNkulunkulu akanamandla ngoba sibamba amagquba sithi ukuhlala isikhathi eside inhliziyo fanele siyithathe siyibeke phambi kwakhe uNkulunkulu sithi baba vele imbi lenhliziyo ngiyayibeka nansi baba nginenkinga nosibani baba nginenkinga nosibani ngicela baba udlulise lento ukuze wena Nkosi ungiphe izinto ezintsha. Haleluya. Number 2 into eyenza ukuthi bazalwane singayitholi izinto ngizoyisho lento ukuhleba. Amen. Lithi sikaNkulunkulu umuntu ohlebayo akangenzelwa lutho oluhle. Njengoba izinto zakho zimi kangaka uhleba kakhulu. Akabongozayo. Uyathanda ukuzwa ukuthi kuthiwani ngabanye abantu. Ebese na uphendula uphafuza. Ulimi lakho liyaphafuza kakhulu. Mase uyathi uyakhuleka ngawo, uthi uyakhuleka, uthi baba ngiyacela vele indaba lezathi uyikhuluma zihle. Lithi izilakho baba ophafuzayo okukhuluma kabi ngabanye abangatholi lutho. Haleluya. Angithi sifuna ukubona ukukhulu kaNkulunkulu bazalwane. Sifuna ukubona amandla akhe angithi. Haleluya. Amen. Uphafuza kakhulu. Sengibale lokuqala unamagqubu. 2 ukhuluma kakhulu kabi ngabanye abantu. Number 3 into engakwenza ukuthi wena izinto ungayitholi noma kuthiwa entabeni izinto ziyatholwa. uNkulunkulu awumtshela ukuthi ucelani. Ulokhu uthi manje baba ngiyabonga. Hayi baba shona ufuna ngikwenzeleni. Ngesikhathi uBhathimeye memeza ethi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele akavela kuJesu wathi hayi Bhathimeye bona wathi ufuna ngikwenzeleni. Into yesithathu ukuthi awumtshela uNkulunkulu ukuthi ucelani. Ulokhu uthi manje baba ngiyisoni hayi bakithi ake sidlule manje kulo mkhuleko. Yebo awunjalo uyisoni njalo hayi wena kahle wena kwaze kuJesu lokhu ushinda kodwa kanti kupho awukho ukhulume nje indaba yakho. Manje baba ngiyisoni uyangibona hayi bakithi njalo silokho ekubona nje njalo kwaze hayi kahle wena. Haleluya. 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 Nqanda ulimi lwakho ekukhulumeni kabi ngabanye abantu. Xolela abantu abakonile. Haleluya. Yeka ukuthi uNkulunkulu ungamtshela ukuthi ufunani. Haleluya. Amen. Ngizobuyisela kini iminyaka edliwe isikhonyana. Ngizobuyisela iminyaka kini edliwe inibazalwane. Uma uNkulunkulu athi nizodla, God is not a man to lie. He is not a man to lie. Khona lapha amazulu ayodlula, umhlaba udlule kodwa izwi lami ngeke lidlule. Haleluya. Alibonge iwundlu. Okudina bazalwane, okungakwenza ukuthi ufike kule ntaba, ufike ungatholi lutho. Ubuyele emuva ungatholi lutho, ebese futhi uphinde uyafa uye esihogweni. Esihogwe sikhona bazalwane. Ilento yokuthi uNkulunkulu umbhanqa nezinto. Ubhanqile wena. Nakuzokhuleka nje lapha. Kunomuthi wakho futhi awufihle ngaphansi kwabheke. Thina sithi Jesu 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 ngapha. uJesu uyabuka ukuthi awunayo impela yakhe. Haleluya. Nangu uDiholoshe wakho. Khetha okukodwa. Noma uhamba noNkulunkulu, noma uhamba noDiholoshe, noma uhamba namafutha akho, yenza okukodwa. Uma kukubili ngeke uthole lutho. Kuyakhethwa abazalwane la. Haleluya. Amen. Ufuna sikhuleke. 10 minutes wami usuphelile. 7:10. Sizocela. Haleluya. Celani nizophila. Celani nizokwenzani? Ngqongqozani nizokwenzani? Haleluya! Unganqoqoza eminyakweni emibili, nqoqoza kawodwa. Jesu ngilapha, Jesu ngilapha, Jesu ngilapha. Nayinhliziyo yami baba, khona
fana nalento bazana lokuthi siza ukuthi sikholwa kakhulu indaba ingaphakathi kufuneka umuntu okhona inhliziyo ehlanzekile yekanto khulukhuluma ngabantu ma umuntu umbona ukuthi uhamba uyatsheka khuleka ungalokhu uxoxa ngaye yenze njani ngoba ngesikhathi uxoxa ngaye usathane ogcina ungamkhulekelanga ngake ngahamba nabanye abazana ababethanda kakhulu indaba kodwa hayi la basana hayi la emadlasini babekhuluma ngomzalwane bethi hey awuthi uxoxa indaba kabantu awufuna simkhulekele phela ubantu ukuthi hey bahleli manje sesizokhuleka kanjani sisilebe kanjani amen asikhulekeni haleluya number 1 buyisa izitha zakho zonke ngeke uthonele ukuthi izitha zakho ungayifuni haleluya hlambulula ulimi lwakho sicela ukuhlanjulula ulimi amen bazalwane sicela ukuthi sihlelise lesiwasho sakho usibeke kancane awusibeke kancane angithi asisebenzi ngoba ulapha nje asisebenzi awusibeke kancane haleluya asikhuleke qala sihlambulule bese siyacela uNkulunkulu shone ukuthi ucelani haleluya khuluma ukuthi ucela balokhu shona manje baba kade ngafesa manje ngiyafaka ama-CV yena uNkulunkulu ukuthi ucela ufuna kwenze haleluya baba siyabonga egameni likaJesu.